uJohn Bunyan encwadini yakhe iPilgrim's Progress usitshela mayelana nama-steps athathwa umuntu ozimisele ngokushiya inkolo yobuKristu, noma lo muntu esithi umuntu ofuna ukuwa, umuntu ohlehlayo, umuntu ohudula inyawo, ofuna ukuyishiya inkolo yobuKristu. uJohn Bunyan usinikeza indlela eziwu9 esingakwazi ukumbona ngayo lo muntu, noma ama-steps, amagxatha awathathayo labantu agcine emfikise ekugcineni la khona eshiya khona inkolo yobuKristu. Ngifuna ukuthi sihlomisane ke ngalezi ndlela eziwu9 ukuze sizokwazi ukumbona lo muntu, sikwazi ukum-identify lo muntu, sikwazi futhi nokumsiza lo muntu. Na indlela yokuqala, into yokuqala lo muntu ayenzayo ukuthi athathe ingqondo yakhe ayisuse konke ukucabanga ngoNkulunkulu. Ukhohlwa ngoNkulunkulu, akhohlwe ngokuthi kukhona ijudgment ezayo esikhathini esizayo, akhohlwe nokuthi kukhona ukufa okuzayo. So ingqondo yakho uyayiresta, ayikhohliswe zonke lezi zinto. Usuke ezolandela nge-steps esibili. I-steps esibili asithathayo lo muntu ukuthi slowly uyayeka ukwenza izinto ekufanele ngabe uyazenza njengomzalwane. Uyayeka ukukhuleka eyedwa, ukhuleka kuphela in public, ayeka ukufunda izwi likaNkulunkulu eyedwa, alifunde kuphela mayisendaweni epublic. Ayeka ngisho ukuzikhuza yena ngokwakhe uma kukhona isono esithile esifikayo engqondweni yakhe. He abandons wonke ama-duties of a Christian. Na into esithatha azoyenza, uyaqala ke manje asuke kwikhampani yamaKristu alively, uyawashiya amazalwane ekuyibona bazomkhuza uma enza izinto ezingalungile. Nasi steps esi4. Uyaqala ke manje in public duty ke manje. Ekuqaleni uqale wayeka izinto azenza in private, manje useyeka ngisho izinto eziyama-duties akhe in public. Izinto ezinjani ke lezo ezama-public duties? Izinto ezifana nokuzwa izwi likaNkulunkulu lushunyayelwa, ukulifunda izwi likaNkulunkulu, ukuhlala nabazalwane nezinto ezikanjalo. Asamboni lo mzalwane phakathi kwabazalwane ngesonto, ngisho nangesonto makwenzeke efikile uyabhoreka, uyambona uthulele, akayizwi isermon. Emva kwalokho inkonzo imiphuma, umuntu oqala ophumayo simbone uphuma ngesango engafuni ukukhuluma nabazalwane. Lo muntu seku-step number 4. Ku-step number 5, lo muntu seyaqala ke manje he picks holes kubantu ekuyibona abagodly. Uma khona umuntu uyena mzalwane mhlambe ogodly okhona enkonzweni, uyaqala mbheke izici zakhe, ambheke ukuthi lo muntu yikuphi la estrugglisha khona, and lezo zinto uyayisebenzisa ukuthi akhombe ukuthi abazalwane banama struggles amangakanani. He picks holes. Step number 6. Emva kwalokho uyaqala ke manje ngoba usemunyukile kubazalwane nakwikhampani yabazalwane, ahamba uyi-associate nabantu abangakholwa. As-associate nabantu abangamthanda uNkulunkulu, abantu abakhanala, abantu abaphila impilo ezingamthokozisi uNkulunkulu. Yibona abantu abangani bakhe labo, uyaphuma ebanganeni bakhe akade nabo kwi-Christianity, uyayeka ukukhuluma nabo, usekhuluma nabangani abasha. Wembona nazindlela indawo ayiphumayo, umbona sephume nabanye abantu uyoshutha nabo emabhishi noma ephume nabo kuma-outings, kodwa njalo uma kukhona inhlanganyelo khona ebandleni akatholakala. Useku-step number 6. Step number 7. Usiyaqala ke manje azinikeze yonke into efunwa umzimba wakhe. Ngoba usukile kwi-fellowship yabazalwane, uyekile i-duty yakhe e-private, uyekile i-duty e-public yokuthi azwe izwi likaNkulunkulu lushunyayelwa, waphuma phakathi kwabazalwane wahlala nabantu abangakholwa. Lo muntu ke manje usiyaqala azinikele kuyo yonke into efunwa inhliziyo yakhe. Yonke into ekhanali umzimba wakhe oyifunayo uyayinika. Ayikho neyodwa into ayincintsha yona lowo muntu lowo. He starts giving in to ama-last wonke, and uma ibona umzalwane othile naye ustrugglisha ngendlela efanayo naye, uyajabula ngoba uthatha lezo zinto besathi buka sibaningi, sistrugglisha sibaningi, angikhali ngedwa sikhala sibaningi. Step number 8. Emva kwalokho akasazinike nje izona ezenza busithe, uyaphuma zenze sidlangalaleni in public, openly, adlale ngezona ezincane, ilezo nalezo, lezo zincane, lezo zona ezincane. In public akasanandaba nokuthi azenze lezo zono ecashile. Lo muntu usuke sefika ku step number 9, and ku step number 9 inhliziyo yakhe becomes hardened.
inhliziyo yakhe yenziwa lukhuni kuhle kwenhliziyo kaFaro, and lowo muntu lo inhliziyo yakhe misilikhuni akabusezwa lutho. Izwi likaNkulunkulu akalizwa, abamkhuza akabezwa, noma ngathi uyalifunda kuyena, in fact uzokuqedelela amavesi, inhliziyo yakhe isi-hardened. Unemibuzo more than impendulo enhlizweni yakhe, wonke ama-convictions akade enawo useyawakhohliwe, yonke into akade ekholwa useyilahlile, inhliziyo yakhe siyenziwe yaba lukhuni. Lowo muntu lowo uNkulunkulu enga-intervene ngomusa wakhe becomes lost forever. Becomes lost forever. Why ngithi asikhumbuza lamaqiniso asencwadini yaJohn Bunyan, ingoba ngifuna ukuthi sihlome ukuthi sizomsiza kanjani lo mzalwane. Uma simbona lo mzalwane saku step 1 noma saku step 3 singamsiza kanjani? Indizwe likaNkulunkulu line-answer. Incwadi yamaHebheru chapter number 3 uyasitshela umbhalo wakhona ukuthi masiyalane usathiwe namuhla. As long as it is called today, masiyalane. Let us admonish one another. Besathini athi ukuze ngingabikho noyedwa kinina ozodeceive noma ozokhohliswa ukukhohlisa kwesono. Sono siyakhohlisana. Sono sine potential yokukhohlisa noma ubani uma lo muntu engatholi admonition eqhamuka kubazalwane. So nayo umbuzo engifuna ukushiya nawo, ne challenge engifuna ukushiya nayo. Lo muntu lo strugglishayo, lo mbonile ukuthi ukustep sokushiya ukukholwa, ungabe uzinikile yini ithuba lokuthi admonish, umyale. Uyaliwe yini lo muntu? Lo muntu lo umbuyisile yini? Lo muntu umkhumbuzile yini izwi likaNkulunkulu? Kusathiwe namuhla, lo muntu ke wamfonela yini? Wambuza ukuthi mzalwane unjani? Ugcina ukukhuleka. Iliphi ivesi olifundayo? Yiphi incwadi oyifundayo? Share with me ukuthi ufundeni namhlanje. As long as we don't do that, uma singa-admonishani, we all fall kwi-danger yokuthi sizithole silandela nama-steps sesifike ekugcineni la khona siyiphika inkosi, singaphinde futhi sibuye siyiphike sokukaJuda, singayiphiki sokukaPetro. Ngakho bazalwane, ngiyaniyala ukuthi maniyale abanye abazalwane ukuze kungabi khona oyedwa kuthina osithole lahleka ngenxa yokukhohliswa isono.